Sacela ubingelela nguMangudubana. Isangoma esipulongonyezi nesipulwa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebonga zamadoda. Baningi abantu bengibuza ukuthi mkhulu ubukuphi. No ngikhona ngoba ziningi izinto ofanele uzenze kuphi empilweni ngikhona. La ngiyabuya futhi ngiyaveza amabhande nanti ibhanda la kenziwa leli. Amabhande akhona ukuze uvikeleke kuphi esibhanyini naseyitheni nasey'ngozini zey'moto nakho konke okubi ongakwehlela ebusuku noma emini. Ibhande lezitha likhona. Ibhande ke leli yalibo leli linjani la, leli ngilikhandela incweba kuba incweba engena la mase lihlala esandleni leli lasesandleni leli. Kanti leli elala phezulu la engalweni leli. Mase ngikhombisa nanti uphondo. Le impondo ke zinhlobonhlobo zeimpondo. Uma ulifuna uthi mina yami into ayingangena ebhandeni ayingene la uphondweni. Mase ke ngiyakwenzela nophondo. Nophondo lenhlahla likhona nebhande lenhlahla likhona. Lolu phondo njengoba ulibuka lezi zikhona ezinye impondo engayikhona ukuyifaka kwaphepha ezinkulu kunalezi. Sengisho ukuthi namabhande akhona engakwazi ukwafaka kwaphepha. Sengisho ukuthi la ekhaya lana kwaMangudubana ziningi izinto ezenziwayo, ziningi izinto ezingavezwa la ku-YouTube ezingavezwa la ku-TikTok. Yikho ke ngithi ke ziningi izinto. Nanti ibhodlela, ibhodlela lemoto leli, ibhodlela leli elivikela imoto ukuthi ingatshontshi, ibhodlela leli lokuvikela imoto ukuthi ingagcotshwa ngomuthi emasondweni mesiyaginqika. UDisemba manje wonke umuntu uye emakhaya, wonke umuntu uzofika nemoto yakhe entsha thola ukuthi ngayifika ekhaya. Nanti ibhodlela elizokusiza noma esuka ekhaya abanye bayathatha amasondo. Nanti ibhodlela lemoto elinamandla ngelokuqina lebhodlela loqinisa imoto lelibhodlela leli. Sengisho ukuthi ke maningi kamabhodlela akhona. Ikhona isecurity loqinisa umuntu. Lelo bhodlela lelo uhamba nalo hlala kuwe liyakuvikela izulu, liyakuvikela izilwane, liyakuvikela ichitho, liyakuvikela kuphi egebengwini. Uyakwazi futhi le security uthi ma ulala ulifake ngaphansi kwesiqamelo. Noma ungalala nalo lisephaketheni ngoba khona abathanda ulala begqokile. Noma ungalala nalo lekubra, noma ungalala nalo lekuphi uhambe nalo. Lizokuvikela. Uyothi ufika lapho kunezitha zakho khona, zifike izitha zakho ezihlakazeke. UMangudubana lokhuluma isangoma esipulwa ngonyezi nesipulwa ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Dilikaje lwabathathu manzi olwandle manzi